Usazama ukuhlanganisa kungavumi ukuhlangana. Usuke khona. Iso lakhe lisuke likujojile. Usuke sakulindele ukuthi can you turn to me my child? Ungabheka yini ngakimi? Ngoba kaningi bazalwane siyamshiya. Sigijimele kwezinye izinto. Uke wakhala ngoJeremiya mabhala kuJeremiya wathi abantu bami kunalezi izinto ezimbi abazenzile ezimbi. Wathi bangishiyile mina mthombo wokuphila. Wathi basebenza okwesibili bazimbela bona imithombo yabo ezindlini zabo evuzayo. Ukhala uNkulunkulu. Hallelujah. Ingakho kuMalachi chapter 3 athi kusukela emhleni yawo ihlomkhulu ngicezukile endleleni zami. Umusho esilungu athi ningiflathele. You have turned your back against me. Nakhona aphinde athi buyelani kimi. Nami ngiyabuyela. Kusho Jehova uNkulunkulu. Bemina ngiyafisa ukuthi bengeke ngempela ngibe muntu. Bengathi ngizosho la efingeni ukuthi ukhona uNkulunkulu omthandayo. Yes. Wadela indodana yakhe ogama layo linguJesu ukuthi izofa esiphambanweni ifela izono zethu. Futhi ake ngithi zethu ake ngithi zakho. Wena wedwa. He has shown his love. In chapter 5 verse number 8 kwabaseRoma uthi yabonakalisa uthando asithanda ngalo ukuthi sathi siseyizoni uKristu wazofa endaweni yethu. Niyathanda ngothando likaNkulunkulu. Olujulile athi umhlabeleli lubanzi lujulile. uNkulunkulu uyamthanda bafethu. Mina I wish namhlanje ebusuku we are here to extend uthando likaNkulunkulu. And we are not here to judge anyone. Alibonge igama lenkosi. Alizokwahluleka umuntu, azokubhekelela umuntu phansi bathi sizothi uNkulunkulu uyakuthanda. uNkulunkulu unendaba nawe. Mina bengathi namhlanje ebusuku sesothanda. Unjalo ngazona unjalo vele icime mese. Bengathi namhlanje ebusuku awuzibuyisele kuyena.